Hhayi bhuti omdala, angiwuphikise umbono wakho mfowethu ukuthi uyobe seshonephi uGatsheni uma ngithi mina ngivumelana nomuntu othi ubukhosi ngelinye ilanga umfo kaGumede uyobudla. Hhayi angikuphikisi mfowethu, njengoba kuwumbono wakho nami umbono wami lo. Engingakusho njengamanje amehlo abona sengathi owasephongo lo mfana ngithanda ubaqhathanisa mfowethu, ungenhla kakhulu mhlampe nge-trend. Hhayi kodwa ngengoma mfowethu mina hhayi angifuni ukuqamba amanga mfowethu, ngiyamthanda kakhulu uGatsheni. Hhayi kodwa ngengoma mfowethu nobuciko nomyalezo angazi ngakubeka kanjani noku-entertain abantu. Ngiyazi-ke mhlampe ukuthi kunesigcwagcwane asependwe ngaso uSminorff okungenza ukuthi mhlampe lento engiyishoyo kube khona abaningi abangayi-opposer bethi hhayi ayikho into oyishoyo uSminorff uthathe ubukhosi. Kodwa ngiyasho mina uSminorff ngisho amakhosi ethu esiwalandelayo washiya ngo-10 point, washiya ngegebe. Unekhono elisimangaliso lo mfana lo, uyinkinga kakhulu mfowethu, angifuni ukuqamba amanga. Lapho-ke hhayi ngiyagaranta bafo, ngiyakugaranta uSminorff unelinye ikhono ngeke ngithi ngilibale, uyizwela ngelinye ilanga mhlampe nawe ungasenayo le nhliziyo lena asependwe ngayo, ngoba usependwe ngendlela e-wrong uSminorff kanti akekho njalo. Kodwa-ke angikho lapha angilwi izimpi zalento okuhlezi kukhulunywa ngayo, ngikhuluma kule kutheni uSminorff ekuhambeni kwesikhathi ubukhosi lobu bamaskandi uzobudla ngey'jozi ngethalentana la. Akekho umculi ngicabanga ukuthi okhona njengamanje mina osezingeni likaSminorff ngokucula. Uhlukile phela umfana, ngoba ngikhuluma into ey'ningi. Eyi Smirnoff, Gumede, eish.